Camakwini, ninjani? UMakhosi Mkhize okhulumayo. Ngicela ukukhuluma nje kancane ngey'mpahla lezi esiy'gqokayo, amajazi, amabhayi. Ngicela ukuthi mekade uye kumprofethi noma umelaphi noma umuntu okuthwasisayo noma uyathwasa noma awuthwasi, kodwa wena uhlushwa imimoya, unenkinga yemimoya. Nawe uyaboniswa. Ngicela ukuthi mekade uhambile wayohlola, ubuye uphahle, uthandaze, ucele abantu bakini ukuthi bakutshengise ukuthi ngempela lelo jazi noma lelo bhayi noma leso siketi noma lobo buhlalo obubonelwe omunye umuntu noma la oprofethwe khona noma la obhulelwe khona kuyikona kona yini, hhayi ngoba udelela umuntu okuprofethelile noma umuntu okubonelile. Kepha nawe ukuthi ube nesho ukuthi ngempela ezakho lezi zinto, nanokuthi sebe-ready yini vele bona abantu bakini ukuthi zigqoke lezo zinto. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka iy'bonakaliso y'fike kuqala kuthina abantu abahlolela abantu noma kubantu abalaphayo, kodwa wena abanikazi bakho abakabi ready ukuthi zisebenzise lezo zinto. Uthole ukuthi mese uqala uyisebenzisa nazo ziyakucindezela. Hhayi ukuthi akusizona ezakho, ezakho kodwa isikhathi sazo asikakashayi. Ngiyacela ukuthi uma ukade uhlolelwa omunye umuntu noma umuntu ekuvukele nesibonakaliso, phahla, thandaza nawe. Ubuze ukuthi ngempela kuyikona yini. Ungagcini mhlampe ugqilazwa yinto isikhathi sayo singakashayi noma mhlampe engasiyona.